Sanbona, welcome back to your favorite Zulu language corner. Today we're exploring 10 action-packed Zulu verbs that will help you move, talk, and live like a local. Let's jump right in. 10 Zulu verbs and sentences with examples. Baleka or gijima is run. Baleka gijima. Ngigijima emgwaqweni. I'm running on the road. Ngigijima emgwaqweni. Bamba. Bamba is hold or catch. Bamba. Bamba ibhola. Bamba ibhola. Catch the ball. Dlula. Dlula is pass. Ngidlula esitolo. Ngidlula esitolo. I pass the shop. Ngidlula esitolo. Idla. Idla is it. Dla. Ngidla iphalishi. Ngidla iphalishi. I am eating porridge. Ngidla iphalishi. Jabulisa. Jabulisa. Make happy. Jabulisa. Ujabulisa wonke umuntu. Ujabulisa wonke umuntu. He makes everyone happy. Ujabulisa wonke umuntu. Fundisa. Fundisa. Teach. Fundisa. Uthisha ufundisa isiZulu. Uthisha ufundisa isiZulu. The teacher teaches Zulu. Uthisha ufundisa isiZulu. Funda is learn or read. Funda. Funda. Ngifunda incwadi. Ngifunda incwadi. I am reading a book. Ngifunda incwadi. Thandaza. Thandaza is to pray. Thandaza. Sithandaza njalo ekuseni. Sithandaza njalo ekuseni. We pray every morning. Sithandaza njalo ekuseni. Hleka. Hleka. Laugh. Hleka. Uhlekisa abantu kakhulu. Uhlekisa abantu kakhulu. You make people laugh a lot.
Uhlekisa abantu kakhulu. Lalela. Lalela. Listen. Lalela. Lalela kahle uthisha. Lalela kahle uthisha. Lalela kahle uthisha. Listen carefully to the teacher. Lalela kahle uthisha. Well done. You have just learned 10 action words in isiZulu. Let me know in the comments which one was your favorite, and don't forget to like, share and subscribe for more fun language lessons. Nisale kahle.